kugcwele kimi kuba singahlabeleli nabantu bathokoziswa amaphimbo kodwa bekude nomnikazi wendumiso. Usiyathandaza vula ngisho amadlebe ethaka moya kuba sikuzwe moya ingcwele. Sifundise ngisho indlela yokudumisa, sifundise ngisho indlela yokuthandaza egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba siyabonga. Thank you Jesus. We lift your name high, oh God. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Baba siyakuthanda. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Baba siyakuthanda. Fisa shisho njalo nje bazalwane. Simthanda singambonanga kodwa mehle enyama kodwa sifona imisebenzi yakhe. Lumfanele udumo yedwa. Ngiyacela abafethu sisho njalo. Nkosi yami, Nkosi yami, Baba siyakuthanda, Baba siyakuthanda, Nkosi siyakuthanda. Awukodwa bazalwane just for a few minutes. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Baba siyakuthanda, siyakuthanda, Nkosi siyakuthanda. Ngiyacela David ebomfethe egameni lika Jesu. Baba siyakuthanda. Unkulunkulu wasezulwini siyakuthanda. Baba siyakuthanda. Baba siyakuthanda. Siyakuthanda Nkosi siyakuthanda. Ngiyacela nihlabelelisane. Uvele ekujuleni kwenhliziyo zethu Baba. Sithanda ngempela Nkosi siyakuthanda. Sithanda ngempela Nkosi. Baba phela ekujuleni kwenhliziyo zethu Baba. Baba siyakuthanda. Fonela Baba sezulwini siyakuthanda. Sithanda wena wedwa Nkosi. Siyakuthanda. Siyakuthanda Nkosi. Oh Jesus. Wasithanda kuqala. Uthama ukhuluma encwadini kaJeremiya. Wathi ngakuphi ngakwazi. Usayihlwila siswini somzali ngakwazi. Wasanda singakwaziyo. Baba siyakuthanda. Lithi izwi lakho wathanda umakhelwane wakho njengalokhu uyithanda wena. Nansi indaba enkulu. Uthanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Baba siyakuthanda. Baba siyakuthanda. Jesus.
sisho njalo. Yo. Kuvele ejuleni kwenhliziyo. Masithi sibheke emuva uNkulunkulu siyabona nguwe. Akusisithi laba kodwa nguwe osiwonayo. Baba siyakuthanda. Baba siyakuthanda. Baba siyakuthanda. Baba siyakuthanda. Baba siyakuthanda. Asilutho ngaphandle kwakho. Ngaphandle kwakho sishabalala njengamanzi. We upon your temple. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, oh Master. Holy Spirit, we love you. Baba siyakuthanda. Sengifikile. Baba siyakuthanda. Singasho kokugcina. Baba siyakuthanda Nkosi baba. Let's join in imtakashezi nje just for a few minutes. Siyakuthanda Nkosi. Baba siyakuthanda. Siyakuthanda Nkosi siyakuthanda. Baba siyakuthanda. Sapheli siyakuthanda Nkosi isenhlizweni endaba. Baba siyakuthanda. Siyakuthanda Nkosi. Baba siyakuthanda. Siyakuthanda Nkosi. Siyakuthanda Nkosi. Kona nasa. Baba siyakuthanda. Siyakuthanda Nkosi. Angikusonto lokho ngisho lento yodwa baba siyakuthanda. Abantu bafethu kulungile.